Khona into ke ngaphakathi kimi. Khona into nje ngaphakathi kweyami inhliziyo ethi mangikufonele njalo, ngikuthinte ngikushayele ucingo. Khona into ngaphakathi kwenhliziyo yami, njalo njalo ngisho ngihlezi ngedwa, ithi mangibamba ucingo ngi-check u-love wami, sithandwa sami, yena owenhliziyo ngishiyame. Nami angisazi, njalo nje mangihlezi ngedwa, akukhona into nje, khona into ethi mangithinta ucingo lwami, fonela u-baby, ngimfonela umama sendlini, fonela umngani nobabakhe mele ngizombona, ngizombonga, angimbonga ngezinkomo, ngoba njalo nje mangihlezi ngedwa, khona into engithinta ucingo mfana, shayela u-baby. Khona into ethi mangithinta ucingo lwami, fonele yena, ngoba mangingedwa ngihleli angikhululeki, isandla sami sidlalela ocingweni, awunaku indlebe yami ifuna izwi lakhe. Khona into ethi mangifonele u-baby, ngamshayela ucingo u-darling, mangifonele u-baby.